iyaphazamisa manje uma indodana yomuntu enikhulula njengoba bakhululekile impela. Uthi uNkulunkulu ukhuluma noMoses encwadini kaNumbers uthi phakamisa inyoka yethusi. Usethi kuye ke lalela mayiphakeme akusho ukuthi ngeke zibalume inyoka. Zizobaluma. Kodwa into ebalekile ukuthi beyibheke inyoka yethusi. Nina ngicabanga ukuthi izimo ngeke zilume sizama ukundifeata. Ungasayibheka noma ziluma ngoba ikhona inyoka yethusi ophike kuyo. Uthi mayisebhala uthi ke uPaul uthi njengalokho inyoka yethusi yaphakanyiswa ehlane uthi kanjalo nendodana yomuntu uthi kumele uphakanyiswe. Sinoxanduva bazalwane lokuphakamisa uKristu phezu kwazo zonke izinto ezikhona. We are given that responsibility to uphakamisa yena yedwa. Zikhona izinto ezisithintayo kodwa sibheke kuye simphakamisa. Uzothi omunye kuphakamisa kanjani ukugula? Kulungile uyagula. Kodwa uphakamisa yena. Ngoba noma ehlengile eguleni kwakho siyathokoza. Kodwa noma engahlenganga sinethemba. Lokuthi uqalile umsebenzi. First Corinthians chapter number 5. First Corinthians chapter number 5. First Corinthians chapter number 5. Usuvulile lapho bese umvulela uverse number 7 kuye umfundele sister Nkhaya. Amen. Khiphani imvubelo endala ukuze lalelani ngihamba nayo as a series uma ithi khiphani imvubelo endala usho eportion kaMoses noElijah uthi khiphani umthetho kimi ngoba ngomthetho abantu bami bafa baxabana nami. Khiphani umthetho. Manje khiphani imvubelo endala usho umthetho kaMoses uthi ukhipheni. Because uJesu mayefa ndaba ezithi mayefa esiphambanweni wayesintroduce kwi-new Exodus uhambo olusha olungasafani nolokuqala. So uthi khiphani ke lemvubelo endala. Mamuntu imvubelo endala nikhiphe. Ningakhohlwa ukuthi uJesu lesimkhonzayo akasanalo ulaka njengoMoses. Lithi iBhayibheli ubuso bukaMoses bamgcwele ulaka. Bese lithi uJesu ukhulu ngomusa nangothando. Sangena kuJesu i-attitude yolaka siyibeke eceleni. Bese singena emseni nasothandweni. Ukuthi ngishumayeza nini abazalwane? Ngishumayeza nini? Lithi iBhayibheli nalabo babewuthanda umthetho lokhaya. Lithi nalabo babewuthanda umthetho wabahlula. So manje khiphani imvubelo endala lithi sukani emthethweni kaMoses. Because I'm about to introduce you to the new Exodus. Bazalwane, i-Old Testament xumana yayikathi isithunzi se-New Testament. So i-Old Testament yaphelelwa amandla imvubelo endala. uJesu uyazama kwelinye ivesi uzama ukukhuluma
maJuda nabaFarisi uthi esikhumbeni esisha ningafaki iwayini elidala. Uzama ukukhuluma ukuthi abamuve efundisweni kaMoses ngoba lithi iBhayibheli zonke iprofetho zayiprofetha ngoJesu. Uma isefile uJesu seziyanqamuka iprofetho ngoba usemkhulu uJesu kunazo zonke iprofetho. uJesu mabekhuluma ngo-Isaiah chapter number 53 ukuthi umzimba wakhe wahlinzwa wadatshulwa ngenxa yeziphambeko zabantu. Mabekhuluma kwisinagoge ukuthi uJesu yonke lebhalwe ibhalwe maqondana nami. Ngoba masefika uJesu yonke ibhalo iyaphelelisa. Ingathi kodwa uColossians chapter number 1 verse number 16 uthi konke kwadalelwa yena, kwadalelwa kuye. So nakuthi khiphani imvubelo endala, khiphani imvubelo endala. Ngicela ukunikeza bazalwane uhlobo lezimvu eseyiluswayo manje zi-defeated at some point. Azidingi uthando lukaMoses ngoba uthando lukaMoses laline-anger. Zidinga uthando lukaJesu othi omunye mayihlabelela ethi lubanzi lujulile. Kule generation esikuyo ngicela ukunitshela bazalwane, I know ukuthi when we are moving kwi-new Exodus baningi abantu abazolimala, but asikhipheni imvubelo endala, sikhipheni imvubelo endala ngoba isiphelelwe isikhathi. Qhubeka mfowethu. Yingakho nangosuku lwalo iPassover le iPasaka wayethi uNkulunkulu mayikhuluma noMoses ethi ungayifaki i-Easter kube isikhathi sesinkwa esingenamvutshela ngoba wayazi ukuthi lo mvubelo babengawufaka uzofyuma, uzo-affect the upcoming generation. So ayingabibi ikhithe ezo-affect the upcoming generation. Makhebulo nge-upcoming generation kushiwo i-generation of Christ, i-great generation enkulu ngomusa nangothando. Ngiyacela, I appeal to you Nkwanazi, sikhipheni imvubelo endala, sikhipheni imvubelo endala. Qhubeka mfowethu. Khiphani imvubelo endala ukuze nibe yintaba entsha. Awu kodwa iBhayibheli liyayi-interpreta phela bazalwane. Lithi khiphani imvubelo endala ukuze nibe yinhlaba enjani? Entsha. Yiba nenhlaba entsha. Ingakho uPaul mayibhala uthi if any man is in Christ is a new creation. Ngilekelele bazalwane. Ngithe mina kuyenzeka uma ukhuluma ngomuntu ngamfaka u-if ngoba kuyikhethela kwakhe. Uthi ke if any man is in Christ is a new creation. Le mvubelo endala iyasuswa. Yingakho umhlabelelo osecilongweni uthi umzuzu noJesu uthi uyaguqulwa njalo bese usizi nezinkathazo uyaxosha uvalo. Once wanomzuzu noJesu in the fear of sin fanele isuke kuwo. Uvalo lwesono fanele lusuke kuwo. Ingakho lithi iBhayibheli uthando lu-overwrite ifear. Once kwakhona uthando ifear iyabaleka ngoba uthando lukaJesu lungaphezulu kwazo zonke izono ekhona ehlabathini. Uthi khiphani imvubelo endala. These days bazalwane mhlawumbe nizoxabeka bese ngisho nje ukuxubana. Nizoxabeka indlela engishumela ngayo ngoba ngihlale kakhulu ezifundisweni zikaMoses kanti seyiphelelwe isikhathi.
I'm moving to a new Exodus. La sibonana khona ubuso nobuso noKristu. Because lenkazi ulishaka na glory sifakwe phakathi kimi. Imenza ukuthi ningabe nisasho uNkulunkulu ukuthi God. Njengalokhu Israel wathi God. Kodwa uJesu uthi bonke abamamukelayo baphiwa amandla ukuthi bebe nabantwana bakaNkulunkulu. Sesinelungelo lokuthi sithi kuye Baba. But ngomthetho kaMoses akekho wayevunyelwe ukuthi uNkulunkulu ethi Baba. Kufanele bethi God or Yahweh, bebize mo Yahweh, because bakunekhethe elaliphakathi kwabantu noNkulunkulu. But mafika uJesu yadabuka indwane ethempelini. Sesibonana noNkulunkulu ubuso nobuso. Sesibiza ngokuthi Baba, asasho ukuthi God. Lento senza ukuthi sithi Baba, kusho ukuthi sesine-partaker kwi-kingdom yasezulwini. Sesiyingxenye ye-kingdom. Asesiwona ama-servants, but we are the sons. We are no longer asisathumeli umpristi omkhulu endaweni enqolekwane. Kodwa sesiyayingenela simthinta uBaba, sibonane naye ubuso nobuso with the power of the Shekinah glory. Walk. Susani mvubele ndala. Lalelani bazalwane. uJesu utshela abafundi bakhe uthi mayibhala encwadini kaJohn, 1 John chapter number 5. Uthi ngokuba anivunyelwe ukuthi none. Uthi kodwa yazini ukuthi manona niloyiso uNkulunkulu wenu onthethelela kuzo zonke izono enzenza. So noma kukhona la esingena khona, but sine assurance ukuthi uyiso sezulwini usithethelela kuzo zonke. Uyabona yakasula kakhulu abaFarisi ngoba bebedla ngezono zabantu. Babonile abantu bebedla nabo. So uthi uJesu ungabe nisaya kulabo ngoba labo banonile baya-improve ngani bekhulume ngani ebantwini. Kodwa banonile yizanini nina lonke nisindwayo nemkhathele. Mina ngizothula. And it is Bible, he redeemed us from the curse of the seas. Was redeemed. And that he redeemed us. It noma sonile. Uma esiredeema. Ukathi usiredeema. Esesifaka. Esifaka njengabantwana bakhe. Sinjalo. Akakhuluma ngalento ye-redemption. Ngithi ukunaba ngayo ukuze sizoyibamba. Siyaza kulelo vesi. uJesu ukhuluma nge-prodigal son, indodana yolwahleko. Ngifuna ukubuza kimi, ukhuluma nge-prodigal son. Uthi uJesu kwakukhona indodana. Ngaleso sikhathi ufundisa kumasinagoge, ukhona abaFarisi nabaSadusi. Uthi kwakukhona indodana eyaya kuyise. Yayofuna zonke izinto zayo. Uthi uyise wayinika yahamba. Uthi kodwa mayihamba uyise wahlala esangweni elibhekile la eyakhona. Uthi wayilinda yaze yabuya. Uma ibuya uthi wayinikeza izingubo ezintsha. Wahlala nayo kwi-throne of leadership. Uyazi ukuthi uJesu provoke abaFarisi kade ukuthi ngomthetho wabaFarisi kwangafanele ucela ifa kubaba wakhe esaphila. Ngoba ucelile lithi iBhayibheli indodana ecela ifa layo kusaphila ngomthetho kaMose.
sihambe mfowethu. Kuleviticus chapter number 4. Lithi iBhayibheli umpristi. Ngicela nimlalele kule. Lithi umpristi wayethatha imvu uma ngabe eyona engcwele ethatha imvu enonyaka ebambe eyithinta amathambo ukuthi ayiphukanga ndawo yini. Ngoba mayiphukile kwangavumelekile ukuthi iyoba umnikelo kwithabanakele likaNkulunkulu. So wayithatha ephakamise yizwana wayithatha ephakamise enyakazise uma ikhala ezukuthi kusho khona la edefective khona la ilimele khona ethatha ephakamise ebheke emadleleni ukuthi ayinawo yini yini into le ikhaza enze yonke into eyicheck mayiseqedile ukuyichecka bese umpristi eyayihlaba bayihlaba kuqala wayihlabela izono zakhe kuqala mayiseqedile ukuyihlabela izono zakhe bese ethatha igazi lezono zakhe engakathathi eligazi lezono zabantu ethatha igazi ngoba naye waye umuntu enezono ethatha izono igazi lezono zakhe elifaka kuyi-golden bowl endishini court bese yanayo ethatha efafaze impondweni ze-altar efafaze igazi lethu bese qeda mayiseqedile ukulifafaza igazi bese ethatha imvu eze nemvu yezono zabantu ekhulula ingubo kuqala before ezoya kule lezi ingubo kade eyigqokile makuhlanjwa izono zakhe egqokile inenentsha yakhe ezohlanza izono zakhe uma iseqedile ukuyigqoka bese ehlabile nayo before ihlabe ithathe iphakamise eyibheke ukuthi ayilimele yini mase ibona ukuthi ayilimele bese eyayihlaba eyihlabela izono zabantu bese u-Israyeli wonke uphakame udumisa uNkulunkulu ukuthi izono zabantu sezihambile. Kodwa lithi iBhayibheli uma sekuzohlatshwa uKristu akabanjwanga umpristi naye owayenesono kodwa uNkulunkulu owayebambela yena uKristu wamphakamisa wambheka ukuthi akekho i-default. Yingakho noma yaPilato akatholanga sono noma yakuKhefasi umpristi omkhulu kuJesu akatholanga sono ngoba wayephakamiswe uNkulunkulu wamcheka ukuthi akekho default. Yingakho obhalayo uthi bhekani nommeli wethu umpristi omkhulu ngokobizo likaMelkisedeki uNkulunkulu ongenanina ongenayise. Ngizonikhipha kwinkani mvubelo endala. Asikwazi ukukhonza nani nama-grudges nabanye abantu. Ngoba lithi iBhayibheli ukuthi uma efika ephethile kwincwadi yamaLevitikus abapristi babethi uma engena betikazi loyo ozayo usenze esono sibi bekhuluma ngaye engakafiki. Nizoyeka ukukhonza nabantu nibazonda niyeke ukukhonza nabantu ningaba-appreciate. Mina ngifuna uku-appreciate abantu. Umuntu noma engahlabelela noma engashumayela kangakanani nidla amazinyo nifuna ngathi ngingashumayela omunye kangcono hhayi lo elimfunayo. Nizoyeka nini?
Hallelujah, Lord. Khiphani imvubelo endala ukuze libe yinhlama entsha. Ibe inhlama entsha. Niyazi ukuthi inhlama. Niyazi inhlama ni. Inhlama bazalwane ifike kufakwe amanzi, nithi kufakwe iqanda yonke into bese iyaxova. Usho ukuthi mayithi liba inhlama entsha ukuthi nizoxovwa. Nina ngicabanga ukuthi maqovwa kuthathwa ama-manicure nama-pedicure kuthiwa kuyaxovwa. Uma ngabe uxovwa ushaywa kabuhlungu kunezinto ozongena kuwe kabuhlungu. Inhlama entsha izoxovwa kabuhlungu. Yekanento yoMoses no-Aaron ucabanga ukuthi maniyinhlama niyaflowa nje ningcwele nizoxovwa kodwa manixovwa ulungisa umngcwele benu. Ngoba akekho umuntu obenza yena ukuthi ebedwele kodwa uyedwa uKristu igama lakhe ongcwele ongasenza negazi lakhe sabangcwele. Izotofwa noma sengasafuni khona indoda yakhala izitoviwe yathi imama lonke inkosi yami ungcolisa umoya wami wathi mhlanze kuwe namhlanje umenze bebe kuhle ngoba wayexovwa kabuhlungu. Izotofwa uthi uJesu mayebona uxovwa kwebandla uthi inkosi mayokoba bekele esandleni sami ukuthi akekho nayedwa onamandla okubathatha uthi badinezweni noma behlupheka badine ngoba mina nginqobile ihlabathi. I overcome the world. Yingakho uPawulu uma ebona abazalwane bene-stress sokuthi namanje basezwa kunameva emzimbeni yabo, uthi uPawulu kubo, nina ningaphezulu kwabanqobi. Nina ningaphezulu kwabanqobi. Shintshani, qhubeka mfethu. Njengalokhu ningabangenamvubelo ngokuba nelethu iphasika likaJesu. Awusuka. Uthi ngoba lenjani nelethu linjani? Uyazi ukuthi waye ezonika lento i-distinguisher la ukuthi nelethu iphasika hlatshiwe. Udistinguisher ngoba iphasika lokuqala lalenziwa umpriest ethatha imve iphakamisa. Uthi lelo lalingenamandla sekhona iphasika engcono uNkulunkulu ayithathele yena wayiphakamisela yena imuva walicheka. Uyazi bangantshela inkinga kaJesu. uJesu wathethiswa icala ngolesine lokuthi wonile wasekusondele lento esibiza ukuthi Great Sabbath. Kwangavumelekile ngeGreat Sabbath kuthethwa icala kodwa uJesu wathethiswa icala ngoba babefuna ukuthola isono kuye. Bamusa kuPilato bengazama ngoba uJesu bale khona indawo atholakala kuye nesono akusindiswa kwethathile wasiwa kuPilato. Manje uPilato washo ukuthi uPilato akanayo understanding yama-spiritual cases, une-understanding yama-criminal cases. Mabefika kuye lithi iBhayibheli wavele wadonsa indishi wafaka amanzi wageza izandla wathi lo muntu akanaqala nakhona ukugeza kwakhe izandla emanzini wayegezela ukuthi uJesu akakwazi ukumkhomba ngezandla ezingcolile. So kwakufanele egeza izandla ngoba uma eyamkhomba ngezandla ezingcolile wayekungcolisa uKristu. So wageza izandla ukuthi izandla zakhe zizongena lento esibiza ngokuthi ibaptism. Zabhajathiswa izandla kaPilato before ezokhomba uJesu.
uPilato maZulu wayegeza izandla ngoba nawo lawo manzi wawatshela ukuthi bemlandele iSilowama. iSilowama yayenziwe inkosi uHezekiya, kwakuyithanele eletha amanzi ku-Israyeli. U-Israyeli uthi bangene eSilowama uphikiswe. Before egwebe uJesu wathumela amanzi eSilowama, beza nawo bewaphethe with the golden bowl, bawabeka phambi kwakhe, wageza izandla, wayibhabhadisa. Before ekhomba uJesu wayesethi akanacala umuntu. Mayekeda wayesethi kubo yenzani enikubonayo, but kimi akanacala. Bamthatha, angangishumele ngempela, bamthatha uJesu bahamba naye eDolorosa. Ngizwisa lo muntu ekhuluma eDolorosa, badlula naye into the place of pain. Lokho akusho lutho. NgokukaNehemiya chapter number 3 eJerusalem kwakunamagate awu-10. Bakhetha ukuthi uJesu bazomkhipha ngakuliphi bemuse eGolgotha. Bakhetha wonke amasango, kwakhona isango lezimvu, bangamkhipha ngesango lezimvu ngoba babemkhipha ngesango lezimvu babecabanga ukuthi uzosuke bemkhulu kakhulu. Kwakukhona isango ley'nkabi bangamkhipha kulo, kwaqhamuka uKhefasi no-Ananiyasi bathi mkhipheni ngesango lomquba. uJesu waphuma ngesango lomquba eJerusalem eyobethela. Isango lomquba kwaphuma kulo zonke izinto eziyifele nazo zonke izinto ey'nukayo nomquba wey'nkomo nowembuzi. Benzela ukugcolisa uJesu ukuthi uphume ngesango lomquba. Kanti abazi ukuthi uma bemkhipha ngesango lomquba uyolanda nabangcolile ukuze ezokwazi ukubethelwa nabo esiphambanweni. Waphuma ngesango lomquba okuyinkosi yenkazimulo. Nkosi yenkazimulo. Can I preach? Can I preach? Can I preach? Khiphani imvubelo enjalo. Babehlabelela bejabule bemkhipha ngesango lomquba bethi ungcolisiwe. Noma engafa kodwa ungcolisiwe. Kanti abamazi ukuthi uyolanda abangcolile emqubeni. Zonke izinto eziyifele izomlandela. Zonke izinto ezinagama zimlandela. Nezazaliwe njengayo uPeter wayaliwe isisini abaFarisi nabaJuda kanti uzolanda lezo zinto ezirejectiwe. Yingakho uPaul wayibhala lapha uthi ngelethuke iPhasika, our Passover, uthi lihlatshiwe iPhasika elingabuzi. AbaFarisi ukuthi bawufika nemvu bebuza ukuthi wenzeni. Kodwa le Passover yethu, iPhasika loJesu alibuzanga muntu ukuthi wenzeni. Nohlabelelayo uthi wavele wathula ngomsa wakhe. Awapasova awuthi ngenza leyo buciko. Uthenga imali sosikhathi kanani. Sangifuna ukuqeda. Ngifuna ukusho leyo buciko yokuthi 40 minutes awuthonga uBishop izolo ushaya into omhlaba. Kulokhu kwenza umnciphisa. Ngizoyeka before 40 minutes. Lalelani ke bazalwane. Kunento engifuna ukuthi ngoba angifuni ukuthi mangiqeda ukushumayela ngingayifaki ngoba uma ngabe ushumayela kuba nezinto ezokugcinezela laba abashumayelayo. Sikhuluma ngalento yokuthi reading of the scripture. Before ushumayela you read the scripture. Okwesibili you interpret the scripture. Lokho okubili ukwenza ungakafiki ebantwini. You read the scripture, you interpret the scripture. Mawusuqedile you interpret the scripture, then you make an application. Usuze manje uzokwenza application, uzo-apply lokho okufundile waku-interpret. So angifuni ukuthi ngihambe la nginganika interpretation yalento engisho. Ngifuna ukwenza lokho okulula nje. Ngiyayithanda mina ukuthi ngenze into elula ezokwenza ukuthi usheshe niyibone. Aphiwe nomfana osalama sile. Ngifuna uku-interpreta le nto ngiqede. Sheshana. Omunye umfana omthanda bavolontiye masinye oyi-1. Cela umeli lawo.
oyiwana bese ngasini waza khona mgijima waza gijima imala sebenza ukugcina abazalwane ngenza ukugcina ngenza uku-interpreta lento engisho ku-application ya imala now ngifuna ukusho le bazalwane uma sifunda iBhayibheli kunalento esibiza ngokuthi historical phases eBhayibheli ngifuna ukuthi niyazi izokwenza ukuthi uma ufunda iBhayibheli kube lula ukuthi nawe ukwazi ukuyishumayelela noma singekho ngenzela ukuthi angikwazi ukushumayela ngishiye ukuthi uzwala ushumayelile wena ungenayo responsibility senginikeza wena responsibility ke manje kunalento esithi historical phase of the Bible historical phase of the Bible eyokuqala sinalento esithi i-antediluvian i-antediluvian ilaqala khona uGenesis chapter number 1 ngizamlento bengishumayela ngayo uGenesis chapter number 1 to Genesis chapter number 8 niyakhumbula ku chapter number 8 kwenzakalani uGenesis kwafika uzamqolo so eyokuqala ile sibiza ngokuthi antediluvian ukusuka uqala kwakhiwa umhlaba ucreate umhlaba nomuntu kuze kufika kuGenesis chapter number 8 masifika kuGenesis chapter number 8 akusesiyona antediluvian ngoba wawusuphelile uzamqolo la maqedwe kuphela uzamqolo bonke abantu babelele enhlabathini benjani befile kusele only 8 people umndeni kabani kaNoah then uma sisuka ke la ku-pre diluvian sesingena kwi-post-diluvian uma sisuka kwi-post-diluvian sisuka from Genesis chapter number 9 siya ku-Act Izenzo chapter number 1 verse number 26 la ku-chapter number 9 kaGenesis abantu sebefile ku-verse number 13 kwa-chapter number 9 uthi uJesu uthi uNkulunkulu menza isivumelane nani ukuthi ngeke ngiphinde ngibabulala abantu kodwa kuze nizongikholwa Noah ukuthi ngeke ngiphinde ngibabulale ngamanzi ngizophakamisa i-rainbow kuyisifungo sami ukuthi abangabe besababheka laba bantu abafile kodwa babheke i-rainbow amehlo abo abawasuse lokho okufile bebheke lokho okuthembisayo okuyi-rainbow eluphila ngithi akuphuma imvubelo endala amehlo akho uma wabheka kuma-mistake abantu lokho okufile kodwa phela lokho esithenjiswe bona so uma sisuka kwi-post-diluvian sesiza kwi-last days i-last days iqala ku-Act chapter number 2 verse number 1 ethi hlalani eJerusalema la kufika khona usuku lwePentecost uma sifuna ku-last days sesihamba ngeprinciple yePentecost kamoya ingcwele i-infection yakhe kune-post-diluvian ne-antediluvian umsebenzi kamoya ingcwele upholisa inhliziyo zabantu against each other ukholelana kukho konke esikwenza omunye nomunye umoya ingcwele he is a comforter let us comfort one another because abantu abafa sibabheke izinto ezifile nokuhluleka kwabantu asinabe sabheka asibhekeni kunye engumphalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu bathi mina I'm worried uma i-church lizoconcentrate kwi-pre-diluvian la ukufa khona abantu elinye lifocus kwi-post-diluvian sihlukane phakathi because i-church isabambile kule mvubelo endala yokuthi wona uzofa kanti kukhona okungcono kukhona owafa kuze thina sesingabe sisafa sinomqondo ngakho sinayo ummeli wethu osiqinisela njalo phambi kaNkulunkulu uKristu igama lakhe Kristu igama lakhe lalela bazalwane alikho elinye igama uma ngabe kumejalishwa isono sakho noKristu kuvele kuphakama uKristu isono sakho sikoverrighted. Oh, that is the grace of God. That is the grace of God. Futhi i-grace kaNkulunkulu iyazama ukukulonda ekutheni ingakhethi bheka uma ibhala uthi akayivumela ngisho nonyawo lenu lushelele lento yokuthi akayivumela unyawo lenu lushelele akasho ukuthi awuzukwenza ama-mistake uthi uzowenza ama-mistake kodwa you never lose the position of Christ in
your life. Christ is our eternally agreement. Is our true covenant. Zonke ama-covenant ayaphelelwa isikhathi. Kodwa lithi iBhayibheli makufika kuKristu, uyizolo, uye namhlanje, uye naphakade. Emakhulunywa ngalo Kristu, thi uyayithatha izolo zabantu, eyoyiphosa olwandle lokukholwa. Umoya Moya usipha amandla okukholwa izolo zabantu. Umoya Moya usipha amandla. Sengiyavalapha manje. Ngizathatha lebanani. Ngizathatha lebanani. Uyibambe i-pre-divillian, post-divillian. Between pre-divillian and post-divillian kunako ukufika, ungakunako ukufika. Ngoba kukhona okungcono okungapha enkazimulweni kaKristu. Ngizathatha lebanani. Le ncwadi ibhala ku-Isaya kusele 700 years uJesu ezayo. Ubhala yona futhi uma ungayibheka into uma ebhala la akabhale ze-parable. Kwangasiyo i-parable. Kwakuyi-metaphor. Was a metaphoric statement. Cishe bazokwazi omama nomnye emakhulunywa metaphoric. Ngoba uJesu wenze ama-parable encwadini kaJohn, encwadini kaLuke, ekaMark, nekaMatthew wenza ama-parable. Kodwa mayisefika kuJohn akasayenzi i-parable. Usenza lento sithi i-metaphor, metaphoric statement. Akasathi kuba kukhona umuntu othize uma ifika kuJohn. Kodwa usethi I am the bread of life. A metaphoric statement. Yena uyifanisa nesipho. I am the bread. It's a metaphoric statement. So asibambeleke la. Lama ibhala ku-Isaiah 700 years before uzala uJesu. Uba ne-metaphor. Ubona umuntu ongakaze ebonakale emhlabeni kanti ubona uJesu. Funda la muntu wayibonayo. Funda kwethu. Verse number 6. Ngokuba sizalelwe umntwana, Okay, vele uqala verse number 1 ukuze kuzobalula. kepha ukuhelela akuyi kuba khona kokuhluphekayo njengesikhathi esidlule. Unezwa kuthiwa kuhelela kuba khona ukuhluphekayo njengesikhathi esindlule. Njalo bazalwane iBhayibheli malithi njengesikhathi esindlule. Nibokwazi ukuthi ayisho ukuthi isimo sami esidlule njengesikhathi sami ayisho leyo nto. Isho njengomthetho kaMoses odlule. Phela iBhayibheli spiritual alikho personal. Qhubeka mfethu. Kepha ukuhelela akusayi kuba khona. Ukhalela ubona phethele sifuna ukuzwa ukuthi nimbuzo kahle ukhalela. Nevertheless, the gloom will not be upon her. The gloom will not be upon her. Her. Yes. The gloom ubona phethele new version. Afundi version ngathi yabaphapha. Nevertheless, Which other version? nevertheless, Yeah. the dimness, Nezwa ithi nevertheless the dimness. Ukhwalala. Akuyuba khona. Nevertheless the dimness. Makufika lo Kristu omkhulu akuyuba khona idim. Akekho umuntu oyokhuthazwa ubona kwakhe udime. Qhubeka mfethu. Kepha ukuhwalala Yeah. akusayi kuba khona. Yeah. Kohluphekayo Kohluphekayo. Lalelani bazalwane, ngicela ukuphindela. Makuthiwa kohluphekayo, akushiwo ukuthi kulo ongenakudla ongenani, kushiwo ohlupheka ngenxa yesono. iBhayibheli spiritual alikho personal. Ngoba ukuba
labaNafetali. Izwe lakaZabuloni nelaNafetali ulifunde kwakuyizwe lakwa-Israyeli elalilwa kakhulu linempi. So uthi kuyophela isikhathi sempi mafike lozofika. Ngicela ukubekeke mfethu. Isikhathi esizayo siyakwenza ukuba ikhazimule indlela yolwandle ngaphesheya kweJordani. Awubazalwane, yiphi indawo ngaphesheya kweJordani? KuseJerusalema. Uthi kuyokwenza ukuthi indawo ngaphesheya kweJordani ikhazimule. Makhulunywa ngaleyo ndawo khulunywa ngathi. Phela lithi iJerusalema elisha. We are the inheritance of God, the new Jerusalem. Amen. Qhubeka mfethu. Okay. Ngaphesheya kweJordani isifunda sabezizwe. Yeah. Abantu abahamba ebumnyameni babona ukukhanya okukhulu. Lithi iBhayibheli abantu abahamba emnyameni babona ukukhanya okukhulu. Yizwa bazalwane, kune degree of comparison la. Abayibona ukukhanya, but bayibona ukukhanya kunjani? Okukhulu. Sele babona ukukhanya okukhulu. Yingakho uJesu ethi mina niukhanya kwezwe. Amen. Mabebona abantu ngingafanele bebone ukukhanya okukhulu. Qhubeka. Uyakwandisa isizwe, ukhulisa intokozo yaso. Bathokoza phambi kwakho njengokuthokoza ekuvuneni. Niyothokoza ngathi ngiyavuna. Niyothokoza ngathi ngiyavuna. Uma ke kwafika uKristu kuwe fanele uthokoze ngathi kuyavunwa. Fanele ungabusajabhiswa. Amen. I-question izothi angenile ey'ntweni ezimjabulisayo zikhona kodwa uwanaka ameva ngoba uJesu uzowapholisa. Qhubeka mfethu. Uyakwandisa isizwe, ukhulisa intokozo yaso. Bathokoza phambi kwakho njengokuthokoza ekuvuneni. Kahle kahle bazalwane ivamile into yokuthokoza. Yeah. Akusiyona into yokugadana ama-mistakes. Yingakho uDavide mayezama uku-interpreta uthi ngajabula lapho bethi kimi asiye endlini kaJehova. Indlu kaJehova yokuthokoza akusiyo